Incwadi kaIsaya chapter number 40 egameni lika Jesu. So qala nje ozosifundela sicela sifundele mhlambe ku verse number 21. Incwadi kaIsaya 40 verse 21. Anazi yini? Anizwa yini? Anitshelanga yini kwasekuqaleni? Aniqondanga kwasekusukeleni komhlaba na? Nguye ohlezi esiyengezelini, okay. Nguye ohlezi esiyengezelini somhlaba, abakhile kuwo banjengezintethe, noweneka izulu njengendwangu, alelule njengentente ukuba kuhlale kulo. Verse 23. Nowenza izikhulu zibe into engelutho, nabahluleli ukuba babe yize. Yebo banele ukutshala nje, yebo banele ukuhlanyela nje, yebo isiqu sanele ukugxila emhlabathini abasephephetha kubo. Amen. Ngicela usiphinde usifundele verse number 28, 29, 30 no 31. Verse 28. Awazi yini? Awuzwanga na? Ngifuna abazalwane uyibambe lento ukuthi lamagama ayaphinda lithi awazi yini, awuzwanga na. Amen. Yes. uJehova unguNkulunkulu ongunaphakade. Sithi uJehova unguNkulunkulu ongunaphakade. Kunezinto ezintathu ufuna uzibambe la. Awuzwanga yini, awazi yini ukuthi uJehova unguNkulunkulu ongunaphakade. Yes. Udalile imikhawulo yomhlaba, akaphela amandla, akakhathali, nokuqonda kwakhe akunaphenywa. Nguye omupha oyethile amandla, nangoba amandla uyandisa izikhwepha. Verse 30. Izinsizwa ziyaphela amandla, zikhathale, nabasha bawe nokuwa. Kepha verse 31. Kepha abamethembayo uJehova bayathola amandla amasha, bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi, bagijime bengakhathali, bahambe bangapheli amandla. Amen. Cela sibonge. Babizwi lakho yena uNkulunkulu wethu ogcwele, siqondise ngalo uNkulunkulu wethu ogcwele konke okushoyo, nofisa sikulalele uNkulunkulu wethu namhlanje. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, bewungesiphe na indlebe zakamoya zokulalela bese siyenza izwi lakho ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngicela ukuqala kanje bazalwane, mhlambe indaba yentshumayelo yami ngicela ukuthi ngiqale ku verse number 31. Amen. Amen. Verse number 31 ngicela uphinde usifundele futhi wona. Ngoba iwona 31 ozobe background. Kepha abamethembayo uJehova, lithi la kepha abamethembayo uJehova bayathola amandla amasha, bayathola amandla amasha, bayakukhuphuka ngamaphiko njengezinkozi, bayakukhuphuka ngamaphiko njengezinkozi, bayakukhuphuka ngamaphiko njengezinkozi. Amen. Bagijime bengakhathali, bagijime bengakhathali, bahambe bengapheli amandla, bahambe bengapheli amandla. Amen. Ufunda mhlawumbe kafishane incwadi kaProfeti uIsaya noma kaIsaya, incwadi la khona ebhalwe esimeni la khona sizokhumbula ngesikhathi iBabylon lifikile lathumba kaIsrael nobe eJerusalem. Ube umprofeti ovele kuleso sikhathi sokuthunjwa nala khona ukusa inkosi yakhona ukuthiwa uZiya. Ngoba awu4 amakhosi abusile. Uqale kwabusa inkosi yokuqala uZiya, kwezinkosi yesibili uAhazi, kwezinkosi yesithathu ethi uHezekiya, kweza enye inkosi yesine ebusile futhi na kwaIsrael ekuthiwa uJotham. Mobheka lamakhosi o4, mabili amakhosi okutholakala kuwo ukuthi
ake akwazi ukuphatha kahle nokuba ama good leaders ngesikhathi sa-Israel eJerusalem. Amabili awo kuyatholakala ukuthi mabhekwa kufundwa kubuka ibackground yakhe kuyatholakala ukuthi kwakwamakhosi angazange enze kahle phambi kaNkulunkulu ngoba yonke into la eyenzeka emakhosi mebusa uIsrael yonke into eyincike kuNkulunkulu ikhona inkosi eyinkulu uNkulunkulu unemandla konke anibonke igama lenkosi. So ngesikhathi bebusa lamakhosi lawo uZiya kuthiwa enye yenkosi ebuse ekwaze ukuba yileader yabusa kahle eJerusalem anibonke igama lenkosi. Washo ukuthi kwahamba isikhathi la khona ufika isikhathi la khona kutshaleka khona noba kungena lento yezithixo anibonke igama lenkosi. Into uNkulunkulu enza ukuthi uIsrael uxabane kakhulu noNkulunkulu lento yoNkulunkulu anibonke igama lenkosi. Uzokhumbula ukuthi emthethweni uNkulunkulu akayishaya kade besalanda kuphuma eGibhithe behamba ehlane benqoba izizwe kunemthetho uNkulunkulu akawakhuluma wayibhala wathi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakho. So inkinga ekade ikhona ukuthi uIsrael noba ubu right umkhonza uNkulunkulu kodwa uhambe ubuye ukhohle ukuthi noNkulunkulu le uthi ungabi nabanye uNkulunkulu anibonke igama lenkosi. So now kwavuka hamba isikhathi la khona kwafika inkosi izitha zaba namandla phezu kwaIsrael anibonke igama lenkosi ngoba wathi waba nenye into engaphezu kwaNkulunkulu wakho enhlizweni yakho leyo ikwazi ukuthi ikwazi ukukubusa wena bese uNkulunkulu angabi nayo indawo namandla negunya lokwazi ukuthi abuse phezu kwempilo yakho. Shothi ayikho into engafanele ibe ngaphezulu kaNkulunkulu omkhonzayo noma kukho into oyembraceayo oyithandayo kodwa mayingamedlula uNkulunkulu omkhonzayo ngokuthi ungabi nabanye oNkulunkulu ngaphandle kwakho anibonke igama lenkosi. Hallelujah. Bazalwane wabusa wafika uIsaya wakhula. uIsaya mawufunda indaba yakhe kuthiwa omunye abaprofeti abakhulu abaprofeti ababhala iziprofeto eziningi nobuyifunda incwadi yakhe uyayibona umningi bayo indlela ayibhale ngayo alibonke igama lenkosi. Isaya uJeremiya alibonke igama lenkosi ibona abaprofeti abakhulu abatheme babhala bazalwane iziprofeto zaningi kakhulu. La sifunda bazalwane uIsaya introduce umbono awunikezwe uNkulunkulu ngoIsrael ngoba noma uIsrael baba ubuseBhabheloni ekuthunjweni kodwa uNkulunkulu kunento akade ahlala ayikhumbule ngoIsrael anibonke igama lenkosi. Ukhumbula icovenant ayenza phakathi kwakhe noIsrael ngoba noma uIsrael ungadelela kodwa icovenant iyamhlupha uNkulunkulu ukuthi abuyele kuwo anibonke igama lenkosi ngoba akakwazi uNkulunkulu ukuthi awuyekele ezitheni unqotshwe kodwa uNkulunkulu angaphinda ukhumbule anibonke igama lenkosi. Kuhambe iminyaka eminingi decades la uIsrael usekuthunjweni kwaze kwafika isikhathi la khona uIsrael usubona khona ukuthi vele angathi noNkulunkulu usikhohliwe noNkulunkulu angathi usilibele ngoba kukhona amasizini afikayo empilweni la khona ube sengazi ukuthi uNkulunkulu uthule angazi ukuthi uNkulunkulu ukhohliwe. Hallelujah. Hallelujah. Anibonke igama lenkosi. Wahlala uIsrael number 1 into eyenzakalayo uma uIsrael usethunjweni noba uthunjiwe uncishwa izinto ezimbili uncishwa igunya lakho lokwazi iauthority yokwazi ukubusa nokwenza noma yini. Number 2 uncishwa amandla okwazi ukwenza uphila uhambe ngaphansi kwegunya lalo umbuso ophezulu kwempilo yakho. Wena lakho igunya namandla ubi nawo okwazi ukubusa kodwa ubuswa ilo onamandla phezulu kwempilo yakho. Imagine lo Israel uhambe noNkulunkulu omkhulu kodwa kubonakala uncishwa igunya namandla okwazi ukubusa ayibonke igama lenkosi. Sothandaza khona manje wancishwa igunya namandla okwazi ukubuswa
izinto zombili akudini ngokuncishwa noma ngokususa kuwe kodwa base sitha sikwazi ukungelela nakwingcebo yakho. My God. Lento eyifa lakho igugu lakho isitha size sikwazi ukungelela kuyo ungabi nawo amandla okwazi ukuthi ubuse ngcebeni yakho ngoba uthunjiwe. Ayibonge igama lenkosi. Hallelujah. uIsaya waphila kuleso sikhathi waseva khona into abayishoyo mofunda ngayo bathi ukwazile even ukuba uthisha khona umprofeti ngoba kunesikhathi la khona bekakhulume khona uthi uNkulunkulu uthi kwesisikhathi abuye afundise. Ayibonge igama lenkosi. Into engithandayo lencwadi esifundayo ukhuluma amazwi uzo encourage noma ubuyisela uIsrael ithemba. Ngoba into ebukakalayo la yithemba elingasekho kuIsrael. Kade ngifunda ngaleli themba ukuthi melithi bonke ababethembayo uNkulunkulu ngifuna ukwazi leli themba akhuluma ngalo. Uma ufunda ngaleli themba ukhuluma ngalo uzothola ukuthi la leli themba leli akulona leli themba leli ukuthi ngiyathemba nje. Kodwa leli themba elithi uma uhlangene noNkulunkulu ukuye likhuluma ngento ehlangene eyinto yodwa ewubumbe engakwazi ukuhlukaniseka. Yile lo themba okhulunywa ngalo. Leli themba okhulunywa ngalo lelithi abamethembayo okhulunywa ngaleli themba leli okwazi ukuya kuNkulunkulu uzehlise. Ithemba lelevele lomuntu ophansi oza kuNkulunkulu ngoba esindwa, eza kuNkulunkulu ngoba ediscourage, eza kuNkulunkulu ngoba ephoxekile, eza kuNkulunkulu ngoba eshayekile. Ithemba liphansi. Ngoba inkinga esiba nayo ukuthi siza kuNkulunkulu sambela phezulu. Kanti inkinga nokushayeka sinabo kudinga ukuthi siye kuye ngamadoda. Kunesimo esingadingi ukuthi useNkulunkulu ngokwazi kodwa use kuye ngokumncenga nangokumpheka. Ayibonge igama lenkosi. noNkulunkulu bazalwane uyancemba uma uza kuye. Amen. Uyancemba. noNkulunkulu mawuza kuye akufani nje uma sihlangana kuyiSunday simdumisa simbonga kodwa kunesikhathi lapho uze kuye ukhali inyembezi uze kuye usubuhlungu buzwa kodwa uze kuye uthi baba sengifikile angazi ukuthi baba ngabe ngone nani indlela yokwazi ukumncenga noNkulunkulu. Haleluya. Indlela ephansi edelelekile enganakekile. Abamethembayo nokumethemba kusho bazalwane kuphethe izinto eziwu3 engizonile. 1 kuphethe worship. Kuphethe humbleness ukuzithoba. Amen. Bese kuphethe ukumdumisa. Hayi yonke ngoqobo lwakho. Hayi ngezinto nazo ngoqobo lwakho. Amen. Ngoba uNkulunkulu akadingi ezinye izinto udinga wena nje. Wena wedwa udinga wena ukuthi uze kuye. Siyambonga uNkulunkulu ngoIsaya esikhathini sokulahlekelwa nokuthunjwa bethunjwe eBhabhiloni ukuthi uNkulunkulu kuyenzeka ukukhumbule ngomuntu oyedwa. Amen. Sure. uNkulunkulu yakwazi ukukhumbule ngomuntu uthi usasimene ungazi uNkulunkulu akhumbule ngomuntu. Into uNkulunkulu ayenzayo wenzani? Uletha imessage kulowo muntu yesizini yakho. Haleluya. Uyabona baba ngokuthi wakukhona usika kukhona nehlobo. uNkulunkulu before singene kuwinter kune message ayiletha on the summer time. Ayiletha for ukuthi elethela iwinter. Isizini ezayo. Uma usefika kuno message uNkulunkulu ayilethayo. Ayiletha from isamba. Inkinga esiba nayo ukuthi asikwazi ukuyibona imessage eqondene newinter. Angakhuluma ubaba la akhulume powerful message ngescripture esijwayelekile kanti message yesizini yakho ungabe
ungakwazi ukuyibamba ukuthi this is the message of my season. Ngoba iqiniso lithi awazi ukuthi wena abanye kuyimanje bakwisana abanye bakuwinter. Kuyimanje yabona endlini siwu2 khona bakwisaba ukhona bakuwinter. Haleluya. Ibhlungu kwiwinter ngoba ila khona kungaqhazi lutho khona. Ila khona kungekho harvest khona. Yonke into ekhona ila khona ibuna khona isha khona. Kwiwinter. Kwisama ila khona sibona khona kukhona kuqhakazayo. Kodwa into ekwazi ukugcina kwiwinter imessage. Imessage ekwazi ukugcina for iwinter. Uthi nokubona kungekho isikhamo kungekho lutho oluvelayo kodwa ugcina imessage yokuthi Nkosi ushilo uthi ufangena la ngoba kwiwinter imessage ithi ufanele uzisheke uzigqokise ukuze ungangenwa amakhasi. Amen. Ngoba kunezinto ezila kuwe ezingadingi ukuthi zingenwe amakhasi. Amen. Sure. Kunezinto ezidinga ukuthi uziprotecte usivikele kwiwinter ukuze ukwazi ukusurvive ngoba beke zafa uzofa kwiwinter. Amen. Ugethe imessage eze uzokunikeza idirection nento ezokwazi ukugcina ukuthi uzume uze kudlula ubusika. Ngibonga igama leNkosi. Abamethembayo uJehova. Angibonga igama leNkosi. Umethemba uNkulunkulu kubiza ukuthi ube kuye. Ngikintshela ukuthi lelizwi lithi uhlala lokuthi uhlale kuye. No, ngithola ukuthi lelizwi leli kumele lithi abamethembayo. Lichaza ukuthi labo ababambene naye abayinto eyodwa naye. Ngoba bazalwane noma singahlabelela kodwa noNkulunkulu uyafunwa. Amen. Yabona umuntu ohlezi omfuna uNkulunkulu mangathi asivele lendlela ukuthi bangakho abantu abanama closet abo abanezikhathi zalendawo zabo zokuthandaza. Ukuthi ngathi nje mina ngiyazi ukuthi ngalesikhathi ngiyahamba ngendaweni ukuthi ngohlangana noNkulunkulu wami. Haleluya. Bambalwa. Amen. Mhlawumbe futhi akekho ngazi. Kodwa noNkulunkulu lo momfuna ekusithekeni. Kunezinto kubalula baba momfune kahle ekusithekeni. Uma usuvela obala kuyasenzakalela kalula. Awusadingi nokuthi uzuthwale kanzima usebenze kanzima ngoba umfunile. Wamthola ekusithekeni. Usuzovela obala usuzovela vele ngama result ezinto othole kade unayo. Ngoba ukwazi ukuhlangana naye angakwazi ukushintsha impilo yakho. Singavusa uJakobe emathuneni. Sithi wabambana noNkulunkulu wase kwasa. Lithi wamshintsha ngisho igama. Wangamsaba ukuthi waba uIsrael. Uyabona ukuthi ekusithekeni. Kunama result ophuma nawo. Haleluya. Kunama result ophuma nawo. Abamethembayo uJehova. Belithi uJehova. Lichaza ukuthi la bazalwane uzokhumbula kunegama umagama uNkulunkulu abizwa ngawo. La kuvela uJehova Yahweh. Haleluya. Jehova Yahweh. La uJehova Yahweh. Shuthi mekuJehova Yahweh. uJehova Yahweh uNkulunkulu onjani loyo? Usuke kweyiphi? Usuke uNkulunkulu onjani lapho? Usuke uNkulunkulu okwazi ukwenza ongavimbeki. Onamandla okwazi ukwenza into ekuthiwa angeke ikwazi ukwenzeka ayenze ngaso leso sikhathi. UJehova Yahweh uNkulunkulu okwazi ukwenza izinto ekuthiwa angeke zakwazi ukwenzeka. Shuthi mawuhleli kuye unayo uJehova Yahweh. Kunezinto ozomangala empilweni yakho ukuthi zenzeka kanjani, zenzeke kanjani ngoba kuthiwa lokhu impossible ukuthi ngenzeka kanti uJehova Yahweh. Angibonge igama leNkosi. Hallelujah. He's Jehovah Yahweh. UYahweh la. Lithi ngoba ukuphuma ngamaphiko njengezinkosi. Kunento engiyifundile bafishane ngokhozi. Kuthiwa ukhozi at the age of 43. Uma selilo mnyaka leyo 43 years. Selilapho kulo age leyo. Kuthiwa liyahamba baba. Lihambe liya entabeni esiphongweni sentaba.
Kumele ufike esiphumeni sentaba, nifike lapho kunezinto ezenzayo. Nithi umlomo walo nikwazi ukushaya edwaleni. Uma lushaya edwaleni, nithi lushaya edwaleni, noba le ubuhlungu uzukwazi ukuthi uphume ngoba kunento efanele enjivele. Shuthi ngamanye amazwi le ndala umlomo wawo awusadingeki, kodwa kudinga ukuthi kube khona into entsha ezokwazi ukuvela. And futhi uma likwenza lokho alimane lihambe, but linesizini ethile elikwazi ukuhamba ukwenza lezo zinto lezo. Number 2, even amawuka akhona izipho zayo zithi uma sesizinde kakhulu siyahamba zifike edwaleni likwazi ukuthi lishaye edwaleni zize zikhumuke. Uma sezikhumukile sokukhumukile umlomo sekuvela okusha umlomo omusha nezipho sekuvela izipho ezintsha. Lithi nama wings alo liyakwazi ama feathers ukuthi uwakhiphe iwakhe because so senine weight eningi lisuke ngasizokwazi ukundiza. Uma liqeda kwenza lezo zinto lithi liyahlala for 5 months hayibo lingabonakala. Haleluya. Ungathi utshela ukuthi alikho kanti likhona inkinga lilinde le 5 months. Kwenzakalani lo 5 months? Ingena the strength amandla okwazi ukuthi izobuya selilikho izobuya ningasaprepare. After 5 months izobuya yonke into ekwazi ukuyibamba lizoyibamba lingakwazi ukuyidedela. And enye into eyenzakalayo lithi likwazi ukubalula ngale ndlela ukuthi lingakwazi ukusuka within twinkling of an eye libuka into phezulu lizoyibamba phansi ngoba ayikho into ewumthwalo eyisisiko eyiselimkhali ngale ndlela emangalisayo ukuthi lingakwazi ukunqofa noma yini ilimale lingakwazi ukubamba noma yini lingayidedeli. After 5 months kuthiwa after these 5 months into eyenzakalayo lizokwazi ukuphila another 150 days. After good lifespan, yes sir. After 100 likwazi ukuphila another 150 days. Andibonge igama lenkosi. And kuthiwa indlela elishaphu ngayo indlela elikwazi ukubona ngayo uma libuya after 5 months kuthiwa noma lingaba above kangakanani but nille angazi amehlo alakwazi ukubona ngisho into engangenani likwazi ukuyibamba ngendlela esuke lilakheke ngakhona. Enye into yokugcina siyaziyo ukuthi uma kuza ama-storms kuthiwa liphambana nawo. Kuthiwa iyona yodwa nona ekwazi ukuphuka ikwazi ukuma ikwazi ukuphila nokusurvive ngaphezu kwama-storms. Haleluya. Andibonge igama lenkosi. Melithi iBhayibheli bakukhuphuka ngamaphiko. Manje ngethemba ukuthi lihlale kuphi kuqala. Because kufanele ubheke isisekelo esihlale kulo ukuthi lihlale kuphi ngoba njengoba kuthiwa lizokhuphuka ngamaphiko lingakhathali. Amandla ka 5 months. Kufanele kunithi melisuka nibe namandla okwazi ukuphambana nangathiwa kunomoya ongakanani likwazi ukudabula. Nangathiwa kunestorm esingakanani likwazi ukudabula. Nangathiwa kunemvula engakanani likwazi ukudabula. Asembuka impilo yomzalwane ukuthi uma ugejele Haleluya. isizini lokwazi uhambe uyozifisha. Usifihla edwaleni. Asingithi kunezinto vele edwaleni ezobuya ngathi ziyaklimaza kanti ziyabona. Kanti kungaphili kamnandi edwaleni ngoba kufanele vele wenziwe. Idwala vele lifanele wenziwe. Kunezinto wena fanele zikhishwe. Haleluya. Kunezinto efanele zisale esingeke sakwazi ukungena after 5 months. Kunezinto efanele zisale ukuze mawuvela
Ubite engafipheki. Ubite engafipheki. Ubite engafipheki. Bethu abanye bebambekile ama-feathers maningi. Ngoba leti dinga umuntu ozokwazi ukupasha. Kwisizini yakhe. Abuye sehengile. Bethi besintwa kodwa wena ubonakala wena uphuphuka. Bethi abantu bexalekile ngapha nangapha wena ubonakala uphuphuka. Sifike izimo ezifana nezabe ezibashayayo. Kodwa ubonakala wena uphuphuka. Sifike inkinga sibasinde left and right kodwa wena ubonakala uphuphuka. Hayi ukuthi azikho zikho. Ukubona nazo. Ukubona nazo. Ukubona Itwana. Yabona wena udinga ukuthi nje ube nesikhathi sokwami usifihle. Unesikhathi sokuvela baba, unesikhathi sokungaveli. Ungafuni ukuvela lo bangabi isikhathi sakho sokuvela. Haleluya. Ngoba ngesikhathi ungaveli ufuna ukuvela. I-process ngeyikwazi ukuphela kahle. Uzoba uncomplete kanti kufanele wena uphelelise uphelele. Ukuze uthi uma uvela uvele ubinento le abazomangala bonke. Ukuthi hayibo uvelaphi lolu hlobo njena. Uvelaphi lolu hlobo nje. Ayibonke igama lenkosi. Yabona baba uma singayibamba le ngeke shodwe labantu abazoyithasinda ebandleni. Ngeke umsebenzi wenkosi ube nzima. Konke kuzoba lula. Ngoba sinabantu ababamba imfihlo. Leti dinga ukuthi ube nemfihlo. Ube nemfihlo yakho noNkulunkulu. Ayibonke igama lenkosi. Lasifunde khona sengithandaza, kumthandaza. Elithi awazi yini? Awuzange uzwanga yini? La ubuyela back uIsaiah lesiqale khona ukufunda. Ayibonke igama lenkosi. Usazama ukumveza loNkulunkulu umlanda baba emandulo, umlanda kudala. Ngalesikhathi God the creator, uNkulunkulu odalayo. My God. Aphinda adlule awumlanda everlasting God. uNkulunkulu ophile emaphakathini. Ngoba yazo ngithukile ukuthi ngendlela ababe sebecindezelwe ngayo be-oppressed ngakhona. Hayi ukuthi babecindezelwe babehlukumezeka. Yabona kunezimo ezizikhalise wena. Namanje sisakhalisa. Kunezimo ezizihlukumeza. Namanje sisahlukumeza. Kodwa sibona uIsaiah elande eqaleni ebakhumbuza ukuthi lo uNkulunkulu ubekhona emaphakadeni. And futhi usekhona naphakade futhi ubekhona. Uyabona ukwazi. Mina ithi awuzwanga yini, owazi yini. Nokuthi awuzwanga yini. Ukwazi kuyakusiza ekutheni ukuthi nalakho uNkulunkulu ubone engenzi khona ukuthi information yakwazi ukugcina. Ngoba wena uyazi. Ukugcina lakho ungasamuzwa khona uthi angisamuzwa kunesikhathi lo uzuthi angizwa khona. Kodwa ulwazi likwenza nikwazi ukugcina. uIsrael walahlekelwa inhlanhla yokwazi ukumazi uNkulunkulu noma singasamboni ezimangaliso. Nokasethuli engenzi lutho kodwa ukumazi ukwazi ukugcina kuloso simo leso. Ukwazi ukugcina until ukwazi ukunqoba uphume kuloso simo leso. Into ekwazi ukugcina into yokuzwa. Haleluya. Amen. Bazongisiza othisha lendlini. Uma ufuna ukubona umntwana ukuthi uzwile, akakutshela ukuthi uzwile, awuboni ngokuthi ayikho indlela obona ngayo, kodwa iyona indlela okwazi ukubona ngayo ukumnikeza into kade umbuza yona. Uzobona indlela azobuyela azophendula ngayo kuyona ukuthi uzwile noma awuzwanga. La melithi awuzwawazini, awuzwanga yini. Ukuzwa ungakhuluma manje kodwa uthola ukuthi awuzwanga. Haleluya. Noba uzwa.
hayi until kuze kufike isikhathi la khona ungena khona eTestament ila uzovela khona ukuthi hayi ufile. Amen. Ngoba kuyenzeka sibe sonke kodwa uthola ukuthi wena udecide ukuthi angizuko. Hayi. Siyam. Iyona enezinye zenkinga umoya ingcwele ufuna silekelele kuyona eyokufa. Hayi ukuthi akukhulunywa mama but we decide. Ubona ngani? Ngezenzo ukuthi asizwe loba siswaka. Ayibonge igama lenkosi. Uthi lo nkulunkulu uNkulunkulu waphakathi. Hayi ngiyayithanda ke le. Uzama ukubabuyisela uNkulunkulu okuyena odalile wahamba nabo abakhipha eGibhithe wahamba nabo ehlane wahamba nabo ngoba nabizizwe bamhlupha uNkulunkulu waphinda uNkulunkulu wabona kuningi okwenzekile la kune process eningi la kakhulu ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukubekezelela ngenxa ye-covenant enawayenza naye. Yabona ukuthi nje wena usindisiwe igazi likaJesu is a covenant. It's a covenant. So uNkulunkulu uyaphoqeleka ukuthi akuthande noma ungenzi kahle. Akubekezelele noma ungenzi kahle. Because of the covenant. Wazama ukubuyisela back uIsrael ukuthi lo nkulunkulu is an everlasting God. uNkulunkulu waphakathi. Ayibonge igama lenkosi. Amen. Uzama ukuveza ukuthi nalabo uNkulunkulu abakhona enibakhonzayo. Akekho noyedwa kubona odlula lo nkulunkulu lo. Amen. Because lo nkulunkulu bekhona bengekho lapho. Nalabo abakhona enibakhonzayo badalwe nguye. Ukuthi nabo labo abakhona basazophela. Futhi bona banesikhathi balimited. Kunezinto abangakwazi ukungena kuzo uma usesimeni. Kodwa lo nkulunkulu lo ukwazi ukukhipha ezweni lokuthunjwa. Lo nkulunkulu kwazi ukubuyisa suhlanhlatha sudukisa. Akubuyise. Akubuyise ngothando. Ngoba uNkulunkulu ongunaphakade. Amen. uNkulunkulu ongunaphakade. Alibonke igama lenkosi. Sesothandaza egameni likaJesu. Ngicela ukugcina kulamazwi. Alibonke igama lenkosi. Insizwa ziyaphela manje. Abasha bayabuha, bayawa nokubuka. Kodwa abamethembayo. Abamethembayo they gain their strength. Yabona umethemba kwenza ukuthi ube namandla amasha ungazi ukuthi ugijima kangaka uhamba kanjani kulendle ngoba le kholweni kunezinto zakhona. Kodwa ukuthi usakhona mfundo usamthemba usamkholwa uNkulunkulu. That is God. uNkulunkulu loyo. Lo nkulunkulu lo ungunaphakade. Ngicela simeni ngenyawo. Egameni likaJesu. Everlasting God. Noma yini odlula kuyona ekhaya empilweni yakho noma yikuphi noma yini obhekene nayo. uNkulunkulu ongunaphakade. Lo nkulunkulu akaguquki akajiki. Athi umhlabelele akanayo injabuliso nenkoshiso. Kodwa usiza ngokweqiniso. Thank you Lord. uNkulunkulu ongunaphakade. Ngicela ubabeze ngaphambili.